Ingane kwethu udaba-ke oluthinta lamaphoyisa u4 wabonela kule video aboshelwe ukushawa owesifazane ubusuku bonke. Kuthiwa-ke lo wesifazane wayesebenza ekishini kanti noma-ke kuzobanjwa inkunzi. Umqashi wakhe watshela amaphoyisa ukuthi usola isisebenzi sakhe sikhipha ulayini. Amaphoyisa abesemthatha lo wesifazane wabuyiswa-ke ngakusasa elimele. Waseyovula icala ukuthi amaphoyisa amshaya ubusuku bonke efuna avuma ukuthi uyazazi izigebengu. Aboshwa-ke lawo maphoyisa lo wesifazane izolo-ke ubulawe nendoda yakhe bethi beze enkantolo. Amaphoyisa aqhubekile avele enkantolo izolo yize-ke bebulewe laba. Babulawa nje laba-ke bese beke bafakaza-ke last week nabanye kofakazi sebeqala-ke ukufakaza ngoba leli cala laqala-ke ngo-2020 wey'ngane zakwethu. Abantu-ke baphawuleka nje ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi bavele baqasha iy'nkabi ngiyazwela iy'ngane zababulewe bakithi ngoba yiwo-ke lawo amaphoyisa azithengile wayesebhalile elinye igama wey'ngane zakwethu. Nangomunye uthi-ke yabona-ke noma ngiyibona kanye abenze-ke ukuthi kushone ngoba-ke basaba ukuphelelwa umsebenzi wabo-ke akuboshwe-ke nabo. Nangomunye uthi-ke ngivele ngayisho lento abantu ababulawe noma-ke labantu babulewe-ke ngasenkantolo.